Hallelujah. We are crossing over to the year of the incredible happenings and expansion. Hallelujah. Amen. We are unstoppable. Hallelujah. Amen. Nothing shall deter us Yes, Lord. from receiving what the Lord has declared. Hallelujah. Yeah. Nothing in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngifisa sinange once sekushiwo ukuthi isizini siya kuyona umoya ongcwele sekhulumile ukuthi siya kuphi. Ngifisa engathi singabambisisi imfihlo lapho. Abantwana bakaIsrayeli kwaba nephutha bakhohlwa ukuthi kuthiwe siya kuphi. Kwase kwaba nedelay. Hallelujah. Babambezeleka nje ngoba bakhohlwa. Kwakushiwo makusukwa le eGibhithe ukuthi siye eKhanani. Izwe okwakiwa kulo lachazwa. Kodwa uma ngabe sebecrossa iRed Sea bazalwane baphinde bakhohlwa. Emva komangaliso omkhulu baze bahlabelela benza iculo bona bathi ihashi nenkweli uJehova ukuphosile olwandle kodwa bona baphinde bakhohlwa endleleni bahamba bahlupa. So ngifisa ukuthi singakhohlwa kusela amahora ambalwa singene kule season singene kulonyaka singakhohlwa ukuthi unyaka has been declared where we are going. It is the year of the incredible happenings and expansion. Ukuthi kwenzakalani ngethu akusho ukuthi ayiseke imangaliso, akusho ukuthi asayi lapho, akusho futhi ukuthi ngeke kusenzeka. Ukuthi kwenzakalani nge3 kungakudidi ngoba lokho kungakwenza ukuthi ungaphatheki in what the Lord will be doing. Umoya ongcwele ubembula kakhulu kumina ukuthi when this theme is declared not only in this church kuwo wonke amabandla bedeclare we tend to be excited but we also tend to forget. Mengabe sesingene kunyaka mase zishaya siyakhohlwa ukuthi siyaphi. May we not forget. Amen. May we not forget. Hallelujah. Even ungabone ngathi kune delay ungakhohlwa. Umoya ongcwele ubekangikhombisa indaba yabafundi bazalwane uma ngabe ubuka behamba noJesu lapha emkhumbini. Engathi besingafuza bona. Engathi besingafana nabo noma bake badidiza. Kodwa they remembered ukuthi there is Jesus in the boat. Base bayomvusa. Yabona ngithema ngithi siyawela siya kunyaka of the incredible happenings. Ngathi ukube laba bazalwane bakhohlwa kumvusa uJesu. Yayingalokhu ithathwa ama-tablets leyana. Kugcine kukhona abalahle kolwandle. Ngoba yona yayingeke i-capsize. Yona yayingeke vele ife ngoba yayinoNkulunkulu. Yayingeke ukuthi yayizobachitha. But we thank God ukuthi bakhumbula. Engathi besingakhumbula kulonyaka nje sithi sifuna ukukhumbula. Noma engabe seke kwashikwa kwaba nesiwiliwili kodwa sikhumbula ukuthi but this is the year of the incredible happenings. Hallelujah. Sikhumbule thina singaze sithi sihleli sisangane size sichithwe izimo. Labazalwane bayikhumbulele bona. Engathi besingakhumbula. uNkulunkulu bekabeka nje kakhulu ukuthi singakhohlwa where we are going bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane wenza isivumelwano and usenza phambi kwabantu. Ngithanda nje ukuthi akasifihli isivumelwano ke bazalwane usuku umuntu esesayinile it's a done deal. Into esingayenza thina ukungangeni isivumelaneni sesenziwe. All that we need to do is to enter kwi-agreement uNkulunkulu aseyenzile lisho njalo izwi lithi behold I am going to make a covenant. Hallelujah. Khona ihumshinga lithanda yelithi I am making a covenant. I am doing it now. All that we need to do is to enter. Singayivimbi
uyayenza phela uma ngabe uyibone ngathi akuyona yakho izohlupha. All those abazoyingena kuyo ngokukholwa bona they will partake when you won't. This agreement akusiyona yabantu abathile eyethu sonke. Uyayenza manje, uyenza nami, uyenza nawe, uyenza nosibukayo. I-agreement yethu sonke. Ukuthini ukuthi do we decide to enter? Mina I choose bazalwane to enter into this wonderful agreement. And this agreement bazalwane ayifihlwanga. uNkulunkulu uyayichaza uthi he will do miracles. Not just miracles bazalwane, marvels. Marvels. Awesome things for you, for me. Akakufihli bazalwane. Isivumelwano sikliye uzosenzela imangaliso. Uthi engakaze ibonakale. Engakaze ibe khona imhlola. Oh Jesus. Iyona zoyenza ngathi. And akenzeli kokuthile bazalwane. Uthi lento mayeyenza wenzela ukuthi the people esihlala nabo babone. Yeah. The people esihlala nabo babone bazalwane. Imhlola ke bazalwane, the mistake that we tend to make yike ngathi iyalithusa ibandla. Yiko kube ngathi sesizoyihlola. Ingoba sicabanga ukuthi yethu. Lemhlola le akusile mhlola yami yo nawe esingayicabanga. Imhlola bazalwane emkhulu. Akusile mhlola yethu yokuhamba we boast, we yabona makuthiwa you brag, ufuna ukubukwa. Kodwa imhlola ehlukile, imhlola edonsa imphefumulo. Imhlola ezothi it can only be God. Ongashintsha lesimo. Kusho umuntu ongakholwa, hayi wena, kube khona umuntu ozothi uThixo kuphela obengangenelela kulesimo sakhe. uThixo kuphela obengenza nje. Yiko kungayona lemhlola emncane simcabangayo bazalwane, akusile emhlola yemoto, akusile emhlola yemizi, yimhlola bazalwane where we will see leaves growing. Come on. Uyimhlola bazalwane wesizozwa kuthiwa umuntu unenkinga kudingeka i-transplant, sithi athi uyabuyela kuthiwa useneliveji. Yimhlola bazalwane ezodidisizwe. Akusile emhlola emncane nalokho you will receive along the way, but yimhlola okuzokwazeka ukuthi uNkulunkulu kuphela obengakwenza lokho, uThixo kuphela obengenza lokho, obengenza anike umuntu umbono namandla, avule i-orphanage kugcwala abantu. Hallelujah. Ebese kuphuma abantu abanokhala. Hayi lento ezincane bazalwane. Hallelujah. Hayi lezo ukuthi mangathola nje umuzi wami, ngibe nemoto yami, angazi ibe njani, ibe nkulu ibe njani. Hayi lokho bazalwane, that's secondary. Vele that's your portion. But now the Lord wants to do marvels. Izinto ezisabekayo. Izinto none of us esizokwazi ukuyichaza. Into ozothi mengabe nawe uyithandazele, sekuthiwa ubuye uzositshela ukuthi ivele kanjani. Nawe uthi nama ngazi. uJesu. Uyabona le awuzukwazi ukuthi phela ngathandaza. Inakhumbula uzokusaba nokuyiowna ngoba it's something ezothusa bonke abantu. Hallelujah. iBhayibheli ezululize lithi yasabeka. The miracles bazalwane akusi into yokubonwa yithi kuphela. Le iBhayibheli lisichazele kahle la mangabe ufunda. Lithi labantu ibona okumele babone imhlola. Uyabona makuse umhlola kuwe kuphela. Akusi umhlola bazalwane. Akusi umhlola. Lithi all the people among whom you live, they shall see the working of the Lord. Ngoba ababona ukusebenza kwakho. They must not see you. They must see the working of the Lord. Mabesabona mina okushuthi mhlambe ngenzeka ukuthi basabona nephezali. Kufanele ungabi khona kwami, babona ukuthi uNkulunkulu kuphela obengenza lokho. Sikuleyo sizini bazalwane la khona
kungeke kube khona isimanga esiyothusa wena kodwa kuba nesimanga esithusa abantu. Like I said bazalwane, lezi imanga uNkulunkulu athi sizongena kuzo, ipurpose yazo bazalwane, it is to depopulate the kingdom of darkness. Sibabizele ngapha kwi kingdom of light. Akusiyo lemhlola yokuthi siba abazalwane bokuthi ibandla labazalwane abanemoto. Akusiyo leyo mhloli ibandla labazalwane abathile kuze kuthiwa abafundile yile mhlola ethi ezibehlangana njengoba babehlangene lapha kwi upper room indawo esima kuyo noma esihlangene kuiyazamazana. Yileyo mhlola ukuthi nosivakashele uthi kwenzakalani lana, yini lela ngaphakathi. Siya kuleyo mhlola bazalwane, siya kuleyo mhlola bazalwane, ngoba asikwazi ukungayi-experience bazalwane. Kahle kahle kufanele sazi ukuthi sibekelwe leyo mhlola bazalwane, asikwazi kuthiwe le mhloli yakusilandela. So if kunesimo la khona obona imhloli ingekho kufanele wazi ukuthi kwenzakalani, uzicheke nawe. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, umhlola akusiwona phela ngoba ngisho ukuthi kubatshazwe nalokhu ukuthi uNkulunkulu sekwenzile, kodwa it's also ukuthi abantu babone amandla kaNkulunkulu. Babone ukusebenza kaNkulunkulu. Amen. Abantu baphelelwe yithemba. Abantu they need this revival because esikhathini samanje ichithiwe imbono. Imbono ikhona bazalwane, kunama movements and believe you me, ayikho lonke iperfect yonke, kodwa into ezosala ukuthi singanaki ukuthi ine purpose. Kuba ukuthi nje kushiwo lelo sisijabule sihappy, singabona ukuthi uNkulunkulu wenzani ngale movement. Kanti uNkulunkulu wenza into enkulu. Siphelile isikhathi sokuthi kitazwe thina mase sesisembusweni bazalwane, we must make sure ukuthi sisebenza kakhulu ukuthi naloya akayibone lento. Noma ngithi ngiya kwi movement akabuye engibone ukuthi ngishintshile. Ngimuvile from ilevel ebengikuyo sengikwenye. Manje lezi zinto bazalwane sizenza zijwayeleke. Hayi yilena ngiyayihamba kodwa iyenzani? I-cross over yenzani? Crossing over ukuthi ungakhohlwa. Kuthi noma sekukhona ukugudluzayo endleleni, uthi angishintshi, anginyakazi, angijiki. Kulo nyaka lo ngiqonda kahle ukuthi unyaka wemihlola. Amen. Angishintshiswa izinto okungenzeka usathane aziveze phambi kwami. Yingakho sila bazalwane ukubamba ukusho kaNkulunkulu singajiki. Umuntu obamba ukusho kaNkulunkulu bazalwane angazi ngamfanisa naye. Akadidwa ngisho nanoma yini evela phambi kwakhe. Umuntu oqondayo bazalwane ukuthi uNkulunkulu wethu akashiyani. Umuntu bazalwane ofana noJona. uJona bazalwane wayimemezele ehlane ethi uyeza. Bazalwane lapha yana kwangekho izihlane ngoba sibekelwa indawo eshisayo, indawo engekho conducive. But akazange abantu ababizele kuye. Abantu wayebabizela kuJesu. Mind you wena abafundi bakhe. Mind you naye wayengasho athi yizani kimi. So mangabe senza uNkulunkulu esenza lemhlola ufuna ukuthi idonsela abantu kuye. Akafuni lemhlola ukuthi idonsela abantu ebantwini. Ngoba bazalwane abantu abaye uNkulunkulu. Ibhizinisi lemphefumulo elikaJehova. Bazalwane uNkulunkulu into azoyenza kimi nawe iyasabeka. Iyasabeka bazalwane, masibambe lokho asiyukusaba lutho. Masibambe lokho bazalwane siyoqonda lokho kushiwo yivesi lapho ku chapter 34 ku Exodus uverse 9 ukuthi inkosi please go in our midst. Go in our midst. Mawufunda uverse 9 usho njalo uthi inkosi if I find favor
and your life and kindness, please just go. Hlala nathi bina our midst, uhambe nathi. Kungabi khona la sihambela khona. Kungabi khona la senza izinto ngokucabanga kwethu. Ngoba izwi bazalwane lisiza la ukuthi uqonde ukuthi la khona ngifuna lemangaliso. Angeke vele ngibe naye ngeNkulunkulu. Imangaliso kahle kahle bazalwane yiko ngifisa sibheke uNkulunkulu, yiko ningizwa ngelipoint uNkulunkulu. Ngoba uma engabe usuNkulunkulu, it is inevitable bazalwane ukuthi ungayi experience. Yiko sithi uNkulunkulu hlala ngeke kungenzeki, ngeke sengaba ukuthi ngoba simbula manje usuzokwazi ukuthi uNkulunkulu wemangaliso. Mawuvuka ekseni confess ukuthi it is wonderful, it is awesome that the Lord wants to do ngami endaweni yangakithi. Akaze kwenziwe ndawo, akaze kwenziwe ngisho KZN ngoba ngila eMpumalanga, akaze kwenziwe ngisho eGauteng. Lokhu nje afuna ukwenza ngami. Engathi besingake silibuke kanjalo ukuthi yazi uNkulunkulu ufuna ukwenza into ezokwenza abantu ngisho seGauteng ngathi ufuna ukuzongibona. Ngisho umuntu othi ule kude athi ake ningibikisene eMpumalanga. Ke ngiyobona lento. Ke ngiyobona lento eyenziwe uNkulunkulu lesimanga. Athi mayifika kwiprovince yakhe athi ngiyanizwa. Kodwa besenzwile ngomama ubani ohlala le ePiteritif. Thiwa ngoba ikuphi lapho omunye zathi endaweni encane kanje athi asambile. Sikuleyo sizimba besenzwile yini ngomuntu omusha osibani bani. Besenzwile yini ngaye ukuthi uvela wathola level 7 bonke. Enowala emkhono. uNkulunkulu ufuna ukwenza lezo zinto. Ufika uzobonwa. Ubonwe yibo bonke abantu kuthiwa bazokubona la. Behle beze kuwe. Bathi bazobona wena. Sikuleso simo bazalwane. La khona singavimbeki. Ngiyafisa bazalwane sibuke incwadi kaFishani yezenzo. Bengifuna ukulanda nje ukuthi sikuphi sisemhloleni. And imhlola ayivimbeki. Thank you Jesus. Sifunda chapter 4 bazalwane. Lemhlola bazalwane singayisabi. Sibuke lencwadi elapha kuMark. Mawuyihlalele nje chapter 16. Umbuke bazalwane from verse 17 and 18. Ubone ukuthi uNkulunkulu uthini ngemhlola. Uthi these signs and wonders. Amanye amahumusha azathi these miracles they shall follow them that believe. So singayisabi bazalwane, ningaze niyithole senthukile ngoba imhlola esikhathini samanje abantu bayisaba. Ngisho ukhuluma ngayo uyambona umuntu ukuthi uthi or receive ngiyabasaba. Imhlola bazalwane iyona yinto kahle kahle uNkulunkulu athe mengabe sesamukele mase sikhona nje uthi we will cast out devils. Athi we will speak in the new tongues. So lezo zinto singayisabi but isitha into esiyenzayo bazalwane sifike sadayiluthe lokho kuyikho ngokungekona. Ngifuna sibuke lento yokumangala ukuthi sikwisizini la kuzomangala khona abantu. Siyafunda ku chapter 3 sifunda nje ivesi unumber 10. Acts chapter 3 verse 10. Amen. Kepha bayibona ukuthi iyona le ebihlala ngasemnyango omuhle wethempeli inqiba bagcwala kumangala nokusaba ngokwakwenzeke kuyo. Amen. And they knew that it was he which set for alms at the beautiful gate of the temple, and they were filled with wonder and amazement at that which happened unto him. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. They were filled with wonder and amazement. They
the people abebesazi bazalwane ngo-2025 Hey. when they see us Hallelujah. ngo-2026 Hallelujah. this is how they're gonna feel. This Hallelujah. is how they're gonna view you. Hallelujah. Angazi noma uyezwa yini. La lo babemazi, lo wayekhona, Hallelujah. lo wayehamba kulela dolobho, lo wayehlala kulela dolobho. Kuleliya gate elingu-omuhle ehlala khona, bemdlula khona. Yeah. Bengaqonda ukuthi ikhonto engakishintshe. Hey. They did not have it in their Hallelujah. minds. Into ababeyazi nje ukuthi uhlala lapha. Kunabantu abangaqonda ukuthi ikhonto ezoshintsha ngawe. Kunabantu ababona sekwanele ngawe. But the Lord is rewriting our stories. That's one. uNkulunkulu, people will be amazed. People, they will start to view things differently. Ezikamoya, they will see ukuthi God is able. Hallelujah. Babengathukele yabona lento le bazalwane babengenwe umangaliso kubo ukuthi kanjani uye ngempela yini lona kanjani ngoba siyamazi uye lo begula bazosho njalo ngawo nisho lo bengene ephume ebhedlela uye lo uye lo nathi no chronic uye lo enathi useswele nanoma yini ngoba uNkulunkulu wenza okusha. Hallelujah. Wenza umangaliso bazalwane. Amen. Ususa lokho okudala esikwazi. Kunento endala ezaziwa ngabantu basibiza nangazo. And they will prefer us to call us ngaleyo ndlela. Abafuni even ukubona lokho uNkulunkulu asakwenza namanje. And ngoba kuzobhingilika. Ngoba waqala wangena kwisizini. Ungena uthi khakha. Qale kuvele. Kodwa still khona abasazoqala bakuphike. Bethi usho lo owayengakwazi ukuhamba. Usho lo owayeno chronic. Usho lo wayehlala egethi naloba bethukile ngoba babazuthi wayengakwazi ukuhamba uhlale egethi. Yilokho nje ababekwazi. Yiko beba filled with amazement. Kanjani? Nawe kukhona abasazothi kanjani? Nithe uyohlala kuphi? Nithe uya relocate ngobani? Ngoba uzothenga ngani leyo ndawo leyo? Athola ukuthi umbono omkhulu. uNkulunkulu akakusendile nje kulowo muzi kuphela. Kunomehluko yowenza la uyakhona. Ngoba siyokwenza imhlola abazalwane. Hallelujah. Isizini la khona ungacabangi kancane. Ngisho kuthiwa kufuneka uvule icrash. Ungacabangi kancane. Icabange kakhulu ukuthi uzothi uyivula nje already izobe inawo wonke amaphepha. Izobe registered. Izobe operator under umthetho. Hallelujah. Izobe ithola ngisho ifunding endaweni wena ongaqondi. Ngoba izobe isemthethweni. Sikwisizini la khona abazalwane we are going beyond human understanding. Masenze izinto asenze lento ezincane. Sesenza lezi zinto ezinkulu ukuthi as I start this foundation phase umbono it is high school. Ngiyaqala la kodwa umbono uyaphambili. Ngiyaqala la kodwa umbono uyaphambili. Wena ubona i-high school kodwa nje uqala ngalabo abancane. Ufuna bafuze wena bakhule bazi izwi likaNkulunkulu bazi nomsebenzi wesikole. Kune vision ehlukile. Mabekhula nje la bakhula kune vision ehlukile. Sileyo sizini bazalwane la khona singavimbeki. Sileyo sizini bazalwane la khona kunabantu abazothi mina ngizovule esami isibhedlela. Ngizovule esami isibhedlela. Ngizovule yami laboratory. Ngizovula bazuza kimi. Ngoba ngiyawazi wonke ama processes akho. Mina ngizobaqasha. I'm willing to start small. Athi uNkulunkulu ubani oqala small. Ngoba it's the year of the incredible happenings. Iza nalokho nakho. Uzobona uNkulunkulu ekukhulisa. Uzobona uNkulunkulu enza umangaliso. But we need to start. We need to start bazalwane. No more delay bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukukhulisa umkhawulo wethu. Hallelujah. NjengoJabesi. Ufuna extend our tents. Amen. Ufuna nje ngoba iBhayibheli lithi
uNkulunkulu granted him that request. Ufuna nje sicele. Hallelujah. Sicele nje. Nkosi, stretch my tent. Enlarge my territory. Enlarge it. Laba zalwane akukuninga ecela. Kwakuwukuthi Nkosi, let me dominate. Let me dominate. Yes, Lord. Because mawuso gcwele akusho ukuthi uba yisidudla kanje mayithi usho ukuthi let me dominate so that I will have influence, a proper influence. Wayecela lokho. And that's the prayer that each and every one of us okumele siyenze esingena kulonyaka. Ukuze bazalwane singeyungena kunyaka, singene singenaqonda ukuthi siya kunyaka la khona into ezokwenzeka kuzomangala abantu. Into ezosivelela ingasididi. It is not for us. It is for the kingdom. Akusiyone yethu ukuthi sihambe sibonakale. Kodwa eyokuthi kuthiwe nimbonile uNkulunkulu kaali. Nimbonile yini uNkulunkulu kaluthando. Akusile ukuzokhulunywa la ngokuthi hayi manje niyambona uyaphumelela wena bayakususa kubhekwa uNkulunkulu. Yikizwe esiqale ngalo sithe the workings of the Lord. Umsebenzi kaNkulunkulu. Hayi okunye kufunwa amandla kaNkulunkulu bazalwane. Akufunwa okunye kufuna amandla kaNkulunkulu. Ngisho ufunda incwadi kaIsaya bazalwane lapha na chapter 54 uverse 2 wakhona. Then akhona umprofeti uthi Lord extend my tent. Extend it to 2026. Bengi happy ngale mfundo enginayo but extend my capacity. Extend my capacity. Angikwazi ukubamba even more. Angikwazi ukufundela even nefield engangazange ngayicabanga. Because ngifuna ukungena nakuyona. I see opportunities. Singazilimiti bazalwane. Hayi ngoba ngazi lokhu nje ikona lokho engizokwenza. Vele noma wayenze lokho nami ngifuna ukukhula ngakho. Lord, enlarge my capacity. Extend my tent. Strengthen. Yabona insika zethende lami lize lisho njalo. Ukuthi as I grow nethende lami ngilidonsa lingawi. Strengthen it, Lord. Mawufunda ngo54 lapho Isaya chapter 54 uverse 2 lenzela ukuthi uqonde ukuthi mawukhulisa ungaqinisiki insika ungathi usadonsa ukuthi bu ngale kanti la manje sikhulisa into ezoma for isizukulwane esizayo. uNkulunkulu wethu bazalwane uthembakele. uNkulunkulu wethu akashiyani. uNkulunkulu ongaguquki. uNkulunkulu ohleze ekhona. The very same thing yenzakalile lapha bazalwane. Uma ngabe ufunda incwadi also yama-Acts la khona bebona sebekhuluma ngelimi sebehlangene laphayana. People bayala abayela ukuthini bayomangala ukuthi labantu laba ukuza kanjani ukuthi bakhulume lezi ilimi bonke futhi bazwane. Bayalaphayana only thing abayizwayo babona ukuthi na kanjani bayazwana. And they were filled also with amazement. And abantu ababelaphaya babemangala the minute umuntu egcwala ummangaliso emangale ukuthi yini lenzeka la yila khona naye ba transformed. Hallelujah. Yila khona naye isimo sakhe siguquka bazalwane. Akwenzeki sihlangane noNkulunkulu ebese singaguquki bazalwane. Akwenzeki bazalwane. Akwenzeki masike sabona ummangaliso. We start also bazalwane ukuthi ispirit sethu sibe excited. Sabona nje ummangaliso ispirit sethu siba excited. Amen. Amen. Sizofunda bazalwane incwadi yokugcina uDeuteronomy chapter 7. Amen.
Verse ngixolisa bazalwane 9. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Amen. Yazi-ke ukuthi uSimakade uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu, uNkulunkulu othembekileyo, ogcina isivumelwano somusa kwabamthandayo, abagcina imiyalo yakhe, kuze kube sesizukulwaneni eziyinkulungwane. Amen. Amen. Know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, who keeps the covenant and mercy with them that love Him and keep His commandments to 1,000 generations. Amen. Amen. Iyazini lokho. UNkulunkulu ogcina isivumelwano. Ngiqale ngathi singene esivumelwaneni. Singene esivumelwaneni la khona uNkulunkulu esitshela ukuthi unyaka siya kuunyaka wemangaliso. iBhayibheli lesitshela ukuthi uNkulunkulu asazi ukuthi uNkulunkulu ogcina isivumelwano. Akwenzeki apresent isivumelwano wena ungene bese yena yaphuma. Thina nje mase sesingenile singena vele kwidili esisealed. Ulinde thina bazalwane. And mase singenile uyasifeza leso sivumelwano. Akasifezi for only thina bazalwane, usigcinela even thousands azayo esizukulwane. Amen. Not for only us. So izizukulwane zethu bazalwane safe. As long as singene isivumelwaneni. Amen. And tonight bengifisa bazalwane isivumelwane singasidespise, singasidilili. Ungasithathi kancane isivumelwane. Kunabantu ababone ngathi izinto ezinamandla izinto mhlambe eziphathekayo. Isivumelwane bazalwane agreement oyisayinayo. But ngifuna ukukukhombisa something ngayo. Akwenzeki. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi namandla kangakanani. Uthi ungakasayini isivumelwano uyithola usudrive imoto enkulu. Akwenzeki ukuthi ungakasayini isivumelwano uyithola usungena emzini. Kushuthi uqala usayina kube ngathi akwenzakalanga lutho. Kube ngathi akwenzekanga lutho. Mawusuqeda ukusayina bese bethi ubobuya. Nanka amakhiye. Ubobuya. Nakho ukuthi kwakho. So isivumelwano ungasidespise. Ngoba lamo ususayina usuku usungenile kuko. Kodwa usuku ungakakuboni. Usahleli phansi nje esitulweni. Akaka present. Awukakangeni kuko. Enter. Wazi ukuthi uNkulunkulu uthembakele. Yena ngeke azaphume lithe yazini ukuthi yena uthembakele. Once wena wangena uhamba la indleleni usukhululekile. Utshela ngisho abantu. Monke wasayina ama agreement ukusixoxele phela. Ningabe seniphika abazalwane senithule ukuthi hayibo yazi basayi odile. Into yami ukuthi sengingenile sivumelaneni eniphasile. Usho wena sixoxelwa nguwe ngoba you trust that agreement. Ungatrust i-agreement la emhlabeni when there is this sacred agreement engithi asingeneni kuyo. Amen. Lezo dedela zonke izinto. Izinto ongazange wazimanjini. Hayi izinto ezincane. Can we enter? Yeah. Singene bazalwane wonke. Sazi ukuthi mase siphakathi the only thing esizoyibona it's only imangaliso. It's only imangaliso. Izenzakalo ngithenge isiZulu izenzakalo ezimangalisayo. Kuzobe kwenzeka lokho, kwenzeke lokho. Ngoba kuzobe kwenzeka kuloya, kwenzeka kuloya. Kwenzeka kuloya. Uyokuvuselelwa nje ukuthi sekwenzeke ebantwini abayikhulu ngakafiki nakuwe. Ngoba ngithele imangaliso ezovela izovuselela thina.
Amen. Akusile mmangaliso bazalwane yothi mayivela ungavuseleleki. Yilento uthanda ungathandi. Uzothi uNkulunkulu uyasebenza. Uzothi uNkulunkulu unamandla. Uzothi uNkulunkulu ngiyamthatha futhi. Hallelujah. Uzoshisa isivumo kungashongo umuntu uthi hayi ngiyamkholwa uJesu Kristu. Amen. Ngiyamkholwa uJesu Kristu ukuthi yena owafa ngosuku lesithathu wavuka. Uyaphila. Amandla avusa yena aphela kimi. Jesus. Yiwo la ngwabone operator kuloya mzalwane. Yikho kunje kushuthi nakimi kusazoba right. Umuqini uthandaze njengoJabesi. Yeah. Asisukumeni bazalwane.